enye endala ngakhetha ukuyishiya amakhelwane ngihamba nalencane. Mangifika khona-ke ngimbuza-ke, hawu baba mntanami kwenze njani? Mana uya nayo kuphi ingane? Ngiya nayo la ehlala khona phela eqashe khona esondela kuzale khona umsebenzi. Oh, ngiyabona. Ngase ngambuza ukuthi baba mntanami kwenzakalani? Mina ngisaboni manje kahle ukuthi kwenzakalani phakathi kwethu. Ngisho imali sowayehlisa, angisakhoni ukuthi ingane nayo ngenzela into eyanele. Useyachaza-ke yasho ukuthi mama ayikho into oyenza. Ulokhu eshona le nale ngize ngithi baba mntanami khona mhlawumbe osangcono osomtholile odlula mina noma mhlawumbe osomithisile mhlawumbe kusobhekene naye njengamanje. Imali uyikhipha-ke. Athi hayi mama ayikho into enjalo angikaze ngize ngenze into kanjalo. Pho kwenzakalani? Ngagcina futhi ngayitholanga isixazululo sayo ukuthi kwenzakalani vele. Ngagcina ngihamba futhi ngibuyela endlini ngamshiya nje kanjalo ngavele akanayo into ephathekayo ukuthi kuze kwenzakale kanjena yini ngenzeni mina Sizwe. Angithi uyazi ukuthi mina ngiyikholwa into yokuqala. Uyangazi ukuthi ngiyikholwa. So wena njengoba uphuza uyazi ukuthi mina angibufuni utshwala. Adubufihla sonke lesikhathi adubufihla. Mina ngingazi. Ngaze ngayitholela. Sikuphe kodwa isidingo sokuthi ubale wonke utshwala nani kubathi. Yabona ndoda ngiyahamba mina ngimsebenzini right. Ngiyamenzela yonke into emele ngimenzele yona. Gcineni kunomfana lapho engimqashile ukuthi asebenze. Yabo. Lo mfana lo sebezwana kakhulu ngalendlela ukuthi kwayimina ngisa-understand. Garden boy. Uyazi. Yabo njengoba ngisho kanje uyazi. Njengoba ngibuka nje kanje uyazi. Uyazi ukuthi ngikhuluma ngani. Hayibo. Asungenza ufakazi Sizwe sekumele ngifakaze manje ngazini mina. Angisho ukuthi ufakazi. Angisho ukuthi ufakazi. Ufakaze ngento yenzayo. Hayibo ngenze ngichaza Sizwe yini engenzile. Yini ongayibone wrong? Okay. Into yokuqala nje. Yakhumbula ngesikhathi ngifika ngibuya emsebenzini. Ngabuya ngo11 ebusuku and nganga-requestile angigibele ibhasi ngaloyo suku because imali ayingekho kahle. Ngiyafika ungitshela ukuthi lo mfana usanda ukuhamba manje ade lihleli niphuza ukuthi abanye ababe khona ngazi. Ekugcineni phansi ombhede ngiyafika ngibona itrunk yalo mfana phansi. Yini le. Wena uyimini ungayithinta enjalo. Asikombhede wethu uneshoka ukuthi kwakuyeyakhe lo trunk. Yes. Hayibo indoda iyodwa phela lapha endlini uyena uSizwe. Nakuthiwa wangiyaphi. Itrunk engayazi. Hayi nama ngiyazi ukuthi Sayikhuluma lento. Hayi Sizwe ngiyemsukela. Mina nje ngifisa ukuthi mina nawe sibe right kuphela. Konke kufanele ukuthi wena ubulala no garden boy kwakufanele ilungise singekho nje. Wena wayengashiyelanga ukuthi wena ubiza thina ukuthi asizokusiza kodwa wayengasibalelanga ukuthi wena uyaphuza. Uhlanipheke kakhulu. Uhlaniphile lo. Uhlanipheke kakhulu lo. Hawu phela bengingazi ukuthi yena uzava izinto kanjalo. Mina ngangithi ngiyayintshontsha nami ngithi ngiyishayelisa avane eyodwa. Okay-ke wayishaya ke isavane. Wayepho wena wazi ukuthi udonsa kanzima umfethu kodwa at the same time wena futhi usuzolala no garden boy. Ungenza islim. Hayi bangazi ngize ngilala no garden boy mina kwaba ukuthi nje ngiyaphuza naye kunyulwa kwenziwani endlini. Kuyasala kanjani? Hayi angimazi ukuthi wekhumula sekutheni kwafika nje yena uSizwe wafika ngiyizumekele ngiyilalele no garden boy ngimane uthi uhamba nini. Manje ufuna ukutshela mina wayigqokile lo umfico ezumekele la. Wasegqoka i-night dress yakhe. Wena wena kwenzakalani kanti kahle wena usho ukuthi washintsha kukhona ugarden boy oqala nje ifunani itrunk yakhe ekamereni ngami nje wena kwi-South Africa that's why ungilandela amakhamera bese ngikhuluma mina into eyiyona eyiqiniso sengazi ukuthi manje mina ohlanyayo Sizwenziwa yini ukuthi imali engane ungasayifaki ngendlela anginandaba-ke nami okay mina usanginaki vele ingane kuyoneni ngizokunaka kanjani wena anginandaba nami ngenzela ingane yona-ke yini esenza ukuthi ungasayifaki imali engane wena ukusho ukuthi usuqhubekile no-garden boy wakho usufuna imali usize ukuthi uSizwe afake imali ukuthi wena wondla ugarden boy ngoba kuyacacisha ukuthi imali efakwa umfethu wena bayidla naye lo baphuza naye utshwala nje lo garden boy wakhona baphuza naye utshwala wena uhappy wena ngiyangihlukumezile mina futhi bengingangaka emzimbeni nje ungibona namhlanje ngimngaka bengikhuluphele mfethu nginomkhapha yes engihlukumeza mfethu angifuni nje ukuqambela amanga mfethu ngumuntu okholwayo ukhona bathi hayi bayihlalela bayiphuzela kazile ukuzosebenza ubani isilima lapho. Okay Sizwe ngiyakuzwa-ke udiniwe into engingayenza ngicela ukuthi nje ngizehlise kuwena ngizama ukuthi ngixolise nkosi yami
osekwenzekile. Mina la ngifuna silungise izinto nje kuphela. Yabona Thobeka. Okay, noma sengingasalunganga-ke kumina. At least-ke nakele ingane phela. Uyazi la ngihlela khona i-rent yabiza. Kwasekuqaleni wawuvele unganendaba nami Thobeka. Kwasekuqaleni bungiuser. Ngoba ufuna ngenze njani ngikurentela. Ujajiliswa yilokho ukuthi ngiyakurentela. Wangisusela kona nje ekhaya uthi uzongirentela. Wangisusela nje. Ufebelani usulotsholwe-ke wena-ke sibuye size kuwena-ke sisi wena ufetshiswa yini? Wayikhona ngiyayisola nje ngalokho. Ayi phela naye kodwa phela kenze kahle embhedeni. Hawu. Ayi. Yezwa-ke iyona into ebefuna ukuyiveza la. Iyona into ebefuna ukuyiveza la. Iyona into singahambe ngodla phandle. Manje shuthi uKhalini Boy wenza kangcono kunomfethu. Awu. Ayishaya lento yakhe ngathiwa esikoleni. Ubungilethela ukuthi mina ngizwe leyo nto. Uyaqhubeka. Ngithi uyangiphusha ukuthi ngiyikhulume ngizothini-ke mina. Bengafanele ngisho uzongibize mina lana. Angazi nokuthi ngibizweleni. Wahluleka nje sizwe ngithi kubize. Ngazi ukuthi mina imali esinkwa nokuthi uthenge isishebo. Wena ulanda lo mfana niyaphuza. Yibi le mali enthoni iphuza. Awungaphuza. Ngoba phela ngiyazi ukuthi awusebenzi. Yibi le mali enthoni iphuza. Kaningi angikwazi ngikuzwa ngawe mina ngaphuza kodwa nakhona ngayishayela nje i-6 pack kuphela I understand ukuthi uyaphuza but why wena musuphuzile ulahle wehlisa iphindi ufika kanjani lapha ekubeni uwumfazi womuntu? Ngichazile Nkosi yami ukuthi ngangizanga thini ukuthi wena uyaphuza wena ujola noKhalini Boy uyithini usitshela indaba yokuthi nje umyeni wakho usekujikela umyeni wakho akasezi ukuzokurentela usekunika imali encane why yonke lento wayona le mali u2000 angiyona mina ngubona njobe ethi angenzi kahle empedeni indaba Thobe ungasho ukuthi asihambe siye kodokotela silungise inkinga yami yasemzimbeni mawubona izimo inkinga uzolungiswa la silungise kunokuthi size sizifike la ku TV indaba ngibiza ama TV la wena kade ngincenga ngithi woza sizokhuluma silungise lento lesizobabili wahluleka uyazi ukuthi kanjani wena nje wayibona mina ngitshela ngangidaki ngangikhona nikhulumulana mina ngangikhona nikhulumulana wena udakulahle wena ayisho ukuthi wangirepa Nkosi yami njengoba ngishiyo futhi wangidlwenga ngoba phela ngiyazi akuvulanga ngani icala pho wawuvulanga ngani pho icala ke bekuthi wareshwa uyacabanga le mali engigibela ngihamba ngepolice station ngizoyithola nini iSavannah mina awusweka hawu Nkosi yami udlala ukusa lo uyahleka futhi muzi ngiyayithola nini iSavannah mina lo ngithatha imali yami ngiyimoshe ngepolice station umuntu vele ozojika aphume ulale nomfana wena njengoba uthi akwazi ulale nomfana osangakusasa uyakwazi ukuzwa ukuthi khona umuntu adulile wena uqonda ukuthi wena uzwana noma ngangizwa ukuthi kukhona okurong okwenzakalile kodwa futhi nanokuthi phela ngangizivele ngangidakiwe ngikhumbula yonke leyo nje mhlawumbe umyeni wami mhlawumbe ufikile kodwa futhi manje ngayibuza ukuthi wahamba nini waphela ngimkhumbuli phela mina nje besho nje nayo ukuthi wafika wahamba futhi ubayibona yona leyo trunk leyo amanga wayeke umthetho wakho intombazane ngitsho uthi nenhlonipho kahle mfethu lo muntu angijikela mfethu angazi noma isono kwabo ukuthi ngimkhiphela inkomo yini ngimlobola angazi noma isono kwabe yileso yini wangishintshela emva kwalokho ngokwazi kwakho wena ekhaya kubo bayasonta njengoba wena abazali bakho abakhulisile besonta mfethu labana abantu abasonti mfethu mina ngiyakholwa ufuze bona nje ufuze bona uyazi uthatha advantage yokulunga kwami yabo uthatha advantage yokulunga kwami manje abazali bami bangena ngakuphi la phela wena uyisithelo sabo manje pho sekumele wena kahle uphoxa abazali ndlela osukhuluma mina nje usungivezele enye iside ngalawe ngiqala ukwazi kodwa sengibonele enye iside lawo engingalazi yabo elingekho right futhi wena uhlulwa yini ukuhlonipha ubaba wengane yakho owakulobola ukhombisa ukukuthanda ahloniphe noKhalini Boy ayi kodwa naye phela masezohamba inyanga yonke angasabuyi nje kuphele noma 3 months ngiyasebenza nje Thobeka wena nje awu cha oze ngidla ngaphandle kwayona leyo mali ufuna ngabe iphuma kube kuthiwa ngisebenza ufuna ngihlezi ngihlele endlini ngihlale endlini ngivale usuku lonke nawe ngcono ukuthi anganginiki imali